Izandla zomakhanya ziyathinta ziyabusisa, sithi izandla zomakhanya uyathinta, zandla zomakhanya uyabusisa. Ah, sukanini madoda. USG uNomvalo ubuyelwe yiwo wonke amandla akhe, ubuyelwe isikhundla sakhe ngokuphelela kwaso. Zandla zomakhanya uyathinta, zandla zomakhanya uyabusisa. Sixhawule uSG uSibonelo Nomvalo, zabuya zonke izinto zakhe ebeseyidliwe isikhonyane, zabuya zonke. Zandla zomakhanya uyathinta, zandla zomakhanya uyabuyisa, uyabusisa. Siyilakho mina njengo chief of mobilization ngithi iMK sizoyilungisa, iMK sizoyiklina. Ukungcola obese kuyitshela ukuthi kuqhoqhobela amandla ama-charlatans, ama-vigilante group abehlangana ehlukana ngegama lika-SG, kuphelile ngawo. Iqeda kudissolve walento, uNomvalo ubule ubuyelwa amandla akhe, saseyiveka isihlalo sika SG emkhontweni. Siyabonga uDuduzani Zuma, samxhawula singomakhanya enganikwanga sikhundla. Namhlanje uthola isikhundla esikhulu sokuba i-deputy president lapha emkhontweni wesizwe. Ubelinde isandla somakhanya ukuba simbusise, simbambe nje uDuduzani Zuma. Kudala uDuduzani Zuma ebonakala ukuthi uyayifuna le position, ube ubanjwa izandla zomakhanya. Siyilakho as a chief of mobilization kwilakho, sambamba nje, wavele waba blessed umfana, wathatha iposition yakhe umfana. Sikhuluma nje u-deputy president. Baningi abantu esashutha nabo basixhawula, namhlanje naku bathole zonke izikhundla zabo. Asiqinisekise ukuthi bonke labantu abamenyezelwe namhlanje, abaqeda kumenyezelwa, abantu abaxhawulana nomakhanya, babingelela omakhanya, babingelelana nelakho, baxhawulana nelakho. Ah, suka suka, abuye wonke amalungelo namandla ka-SG Sibonelo Nomvalo. Siyabonga mne wethu, siyabonga bafo, siyakujabulisa, siyakubongela Sibonelo Nomvalo, siyakubongela mfowethu. Sibamba usiqinise leso sikhundla mfowethu, ngeke usiphuce umuntu, uyosiphucwa abakunikezayo. Siyophelelwa isikhathi ezandleni zakho mfowethu. Qhubeka usebenzele iMK ngokuthembeka. Qhubeka mfowethu, uvundulule yonke inkohlakalo nenyakanyaka mfowethu, sikorobhe, sikline, sikhiphe ngaphandle komkhonto. Siyathokoza impela, siyathokoza SG wethu, siphinde sibongele. Awusuka madoda, awusuka madoda, awusuka madoda, awusuka madoda. Duduzani Zuma, siyakubongela mfowethu, siyakubongela, siyakubongela. Ibambe kahle leyo position. Asiqhubeke bane wethu, susebenzela umkhonto. Umkhonto uzophatha bethanda bengathandi, umkhonto uzoliqhoqhobala lelizwe bethanda bengathandi. Sifikile singomakhanya, sifikile silakho, ziyakhala manje. Sibambe mfowethu, eduduzani leso sihlalo unikwe abaphansi nabaphezulu, esakho mfowethu, awusibangi namuntu, u-deputy president ngokusemthethweni. Sibonelo Nomvalo u-secretary general ngokusemthethweni. Ngane zakwethu, asisebenze madoda, asisebenze madoda, ayikhale.